Dorcas nabendlu yabo. Hallelujah. Ngibingelele bafundisi labakhona. Ngibingelele bobabe labakhona. Ngibingelele bomame labasha. Ngibingelele Sunday school. Ngibingelele i-praise team ngala. Hallelujah. Ngibingelele nemshayi dibhinobho ngala egameni likaJesu. Amen. Siyabonga bazalwane ukuthi namhla besingathola leli thuba ekutheni use siphila uNkulunkulu asiphe isipho sempilo. Haleluya. Amen. Kungoba kuvume yena, kuthande yena, asikatenteli, asikakuhleleli kahle. Haleluya. Ngoba yena ngelisuku nangelisuku uyasinakekela, kusho njalo lapha kuJeremiya ukuthi nginamaplani lamahle ngani ekuniphumelelisa, hhayi kepha ekunibulala. Haleluya. Siyabonga ke bazalwane, kungako wakhipha umthetho wathi lelanga leli lanamhla leli lekulisuku lesabatha sifanele kushiya konke kwethu, singathinzi lutho, sihle sitomkhonta simdumise, ngoba naye wenda njalo nakadala lizulu nemhlaba. Haleluya, haleluya. Wathi uyowenta yonke imisebenzi yakho kusukela elangeni lekuqala kuyofika elangeni lesithupha, kepha leli laka-7 lami ngifuna ukuthi ningikhonde ningidumise, ngoba naye wenda kanjalo nakadala lizulu nemhlaba. Haleluya, haleluya. Kumqoka kwabazalwane ukuthi konke lesikwentako sikwendisise, ngoba sanikwa sashayelwa umthetho kude ke nothanza ukuthi ekhaya njengoba sibuye emakhaya nje la kuthi angashaya umthetho bese awusaqinwa. Haleluya. Wangagcineki lo mthetho lo ekhaya kanti ushayiwe kuneliswati lakhona. Haleluya, haleluya. NaNkulunkulu ke wasinika ilanga leli wathi leli suku leli suku lwakhe lefuna silihloniphe simkhonde ngalo. Haleluya, haleluya. Siyabonga ke bazalwane, kuningi nje mina ngidakubonga ngoba cishe umuntu longabi khona emaleni lamanengi, ngibonga imisebenzi echubekayo ebandleni. Haleluya. Siyabonga ichubeka la phambili nala khona lebandla libidwa khona lihambe liyoveta uNkulunkulu. Haleluya. Konke lokho kuyichubeka la phambili khomba kona ukuthi sikhonta uNkulunkulu lophilako. Haleluya. Asikhonti labo uNkulunkulu bekwakhiwa bekubekwa lapha bese kuba nemfeqelelo utawushaya insimbi athi qi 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 bese kuyagijinywa sekukhothanywa kuye loyo uNkulunkulu. Haleluya. Thina kasikhonti loyo, sikhonta thina lo wadala lizulu nemhlaba. Haleluya. Siyabonga ke ukuthi live belengabona noma umhlaba bowungabona ukuthi nine bandla nini nifanele ukuthi beningahamba niyokhuluma ngalo uNkulunkulu loyo lofunekako. Haleluya. Hayi labanye boNkulunkulu. Amen. Haleluya. Isimemetelo phela saphuma eJerusalema, saphuma lapho khona lenkosi yayithinte akukhondwe lesithixo lengikhuluma ngaso. Haleluya, haleluya. Yathi lenkosi seyibonile ukuthi kunebantu eceleni labangafuni ukukhonta lesithixo, babese sebayabathatha lamajalawo nalamanye boDaniel ababathatha babapanisha. Haleluya. Athi lamadvodza thina ngeke simkhonte lomnye uNkulunkulu ngaphandle kwalo lesimadiko. Amen. Haleluya. Kwanele kubonakala ukuthi nemambala bakhonta uNkulunkulu mbamba longafanani nanaba bethu lasibakhile. Kwabese kuphuma umthetho sisekelo, wathi lo mthetho sisekelo kusukela namuhla sale kukhontwa lo uNkulunkulu wanaba bafana nabo. Haleluya. Nguye ke lo uNkulunkulu lona libandla belihambile liyozirepresentela le. Haleluya. Akufuneki labanye boNkulunkulu le. Amen. Ufuneka loyo uNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Yathi ke lenkosi kusukela namuhla akukhonto lo uNkulunkulu walamajalawa, kungabi nalomunye umuntu otokhonta lomunye uNkulunkulu wakhe loseceleni, ngoba akekho lomunye uNkulunkulu sengibonile, kusho lenkosi. Isengibonile ukuthi akekho lomunye uNkulunkulu emhlabeni jikelele longasinzisa njengana uNkulunkulu abafana nabo. Haleluya, haleluya. Sinesayila ke bazalwane ukuthi simkhonde mbamba, simkhonde ngokweqiniso, simkhonde ngokwethembeka, sihambe endleleni ngemandla nangelithando. Haleluya, haleluya. Bekungasimdlalo ukuthi libandla nje lonke eSwatini jikelele bekungathiwa asenide nayo into shere. Haleluya, akusilula. Amen. Lokusho ukuthi lokhu lesikwentako kuya ngakhona, ngeke ngithi kungiko ngoba sisangakefike emaphethelweni. Haleluya. Nalabagijimako uye uthi nakasembili abashiye bonke, utitshele ukuthi sesitayiwina, kanti ngenteka ungayiwina. Labanye baye bawese bawa kuleli line lekushaya intsambo. Haleluya, haleluya. Sho ukuthi le track lesiyithethe ingiyo sibili, sekufuna sigijimisise mbamba size siyofika egcineni, sigcine siyishayile le ntsambo. Haleluya, haleluya. Ngoba akusiwo wonke wonke lokungena lapha kule track lokuthiwa kahamba ugijima amele isikolo sakhe noma amele live. Kuba abantu labatraine kahle, batrainwa, babonakala sibafiti for lesikolo lesi. Hamba uyosimelela, ukuphuma esikolweni uhamba uyomelela live. Haleluya. Singilabanye ke baletikolwa noma ke labanye tigijimi talelive lesichuziwe kuthiwa asesihambe siyomela loNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Wethu ke ukuthi siqinise emandla, sifake emandla, sifake emandla ukuze sidogcine simele umhlaba wonke. Haleluya. Nyalo nje kudlala iWorld Cup umhlaba wonke, kufuna kubonakale munye lokuthiwa hayi uyishaya sibili, uhlule wonke umhlaba. Haleluya, haleluya. Akukakhethwa noma ngangibani, kuqalelwe ekuhlungweni, badlala bodwa emakhaya emaveni abo, basala phasi, basala phasi, basala phasi. Nyalo sebajakelela phasi, bajakele enkomishini. Nathi ke lesikwentako njengoba sila sidodilungiselela. Haleluya, siyadilungiselela. Akusikuthi nje ngomthetho noma ke akusikuthi abantu singayibeka kanjani lokuthi nje sekwaba nje ziga zaga ya kahle igama lesaga uthi zaga nje singawomasonto siyisontweni, hayi ngomasonto nje kahle wathi siyisontweni, akusiso saga. Haleluya, haleluya. Umthetho uNkulunkulu la ubeka. Haleluya. Kufuneka ke bazalwane sigijime singakhathali kuleli vangeli, njengoba asho umhlabeleli athi sigijime singakhathali kuleli vangeli. Haleluya. Siyabonga nje konke lokho lesekwentekile bazalwane. Asifake nemandla, sithandaze, sithandazele libandla, sente konke lesingakwenta kuze libandla egcineni litholakale lingena embusweni wezulu lelesibekelwe wona. Haleluya. Ngoba kuthiwa labatawudla lo mbuso laba unqobile lo mhlaba. Haleluya, haleluya. Kunemavi nje solo nje ngiyawabuka lamanye ayavuka njengoba solo sentela inhlelo sifikile la kuze kube ngila siyabona kuyathonyiswa. uNkulunkulu uyasibusisa ngalowa nangalokwa. Sengiyadibuta sikuya ngani, kambe kuya ngenhlakanipho yethu yini noma ngekupractice noma ngani noma ngani? Ithi le mpendulo cha, akusi kanjalo. Haleluya, haleluya. Kunemavi ami nje lana siwabukele ukuthi kuya ngani njengoba ngitibutile, atholakala la ku Efes 4. Ngicela siwavuzele masinyane, siyendlula nje asifunze wona la ku Efes 4. Haleluya. Base Efes 4 sawabuka nje masinyane lamavesi. Efes 4, Efes 4 10 11 12, 10 11 12. So konje masinyane sewedlula, akusingawo namuhla. Ngakho-ke lowo lowehla nguye futhi lowenyuka wabangetulu kwemazulu onke ukuze agcwalise konke. Nguye futhi lowapha labanye ukuthi babe bapostoli, labanye babe baprofethi, labanye babe bavangeli, labanye babe belusi, labanye babe bafundisi. Lokho wakwentela ukuthi labangcwele bahlonyiselwe umsebenzi wabo wekukhonza kuze kwakheke umtimba waKristu. Amen. Haleluya, haleluya. Nguye, haleluya, lo wehla ezulwini. Haleluya. Weta emhlabeni phindze wajika, lo wapha leli bandla leli nalamanye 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 siphiwe. Haleluya. Kuthi. Ngamunye nangamunye abe nemsebenzi wakhe la wendaba, kuze kutothiwa libandla kupheleliswe konke, bese kukhondwa Kristu sekonke lento setiphelele, selobese ukhondwa ngobungqwele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mina nje kuningi lengingakwadi lengeke ngikhone sekukwenda, kepha ke ukhona amandla, ukhona amcebisi, ukhona nabani bani, ukhona nawe ngalapho. Haleluya. Uma ngingafika ngedwa nje la ngithi ngiyokhonda, ngingafike nje ngente lokunye, kanti leli live lenkosi akufuneki kunye, kufuneka konke kuhlanganiswe kuphelele, bese ke sibungcwele sebuyehla. Haleluya. Konke lokho sekubitwa sekuthiwa libandla. Haleluya. Angeke ngibe libandla ngedvana. Haleluya, haleluya. Lokusho ukuthi ke nawe nanawe nanawe yathi ukuthi usenesayeya, usenemsebenzi leNkulunkulu akubekele wona. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngike ngive nje labanye bathi eish, eish, eish nakuye emasontweni. Haleluya, haleluya. Suke kuNkulunkulu akunike lowo msebenzi ukuthi sale uyowenda. Amen. Njengoba nje ibhaliwe la, ungatibukela nawe la uthi wena uma uNkulunkulu angakukhomba muphi lo ongawenda. Haleluya. Leminye ayikabhalwa mningi kakhulu. Amen. Ayikabhalwa mningi kakhulu, ikhona la ngekhathi, iyatholakala lo msebenzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngiyangibona nje lapha amagongo, nguye lo yasinaka lena singena la, yasinaka ngamunye ngamunye nangamunye, kepha angikhumbuli libandla libamba umhlangano lezi magongo ndawo lo msebenzi wadedela nje, wadedela, sekwatiwa ukuthi umsebenzi wakhe miningi lemsebenzi. Haleluya, haleluya. Mningi lemsebenzi leNkulunkulu lo wehla phinde wejika wenyuka wapha leli bandla ukuthi awentiwe kuze konke kupheleliswe. Haleluya. Kulo mbuto wele bengibuta wona nangiseselana nje, ngifikile ngibuka ngibuka ngibuka, ngithi awu, libandla ngaye letinto selitenta kahle, thina seligizagidza nje lana, selishaya lishona lena, lishaya libuya ngalana, sengiyadibuta kupractice-iweni, kwentekeni kanti? Cha, haleluya, kungoba sekuventeka letintfo uNkulunkulu latembula watembulela labantu. Haleluya. Lokusho ukuthi bazalwana sibambe sicinise, simlalele, simkhonde ngemvumiso, ngelithando nangemandla. Yena utabe nje solasicephulela nje, asinika sibusisa, asinika sibusisa. Amen. Ngiyacela nje bese siyagijima sesingena evini lethu ke bazalwane, evini lethu lokhu nje bengifuna ukuphendula mina umbuto lebengitibuta wona, sibuya ngani kube kaso. Haleluya, haleluya. Ngiyacela sibuke incwadi yethu Matthew 5, Matthew 5. Haleluya. Matthew 5. Sifunde Matthew 5 Matthew 5. Angisaboni lephepha lami lale bengilibhalile. Haleluya. Haleluya. Wona sengilibonile. Amen. Sitha phela sinawo lo mkhuba uthi ulungiselele bese sesifika nje sesiyantshontsha. Haleluya. Ngicela sibuke Matthew 5, sitasuka ku10 siye 19. Amen. Sitasuka ku10 siye 19. Longasifundzela nje masinyane. Haleluya. Babusisiwe labatingelwa bahlushwe ngenxa yekulunga, ngobe umbuso welizulu wabo. Nibusisiwe nabanetfuka, banitingele, banihluphe, bakhulume konke lokubi ngani, banicalele emanga ngami. Jabulani nifokote, ngobe umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngobe nebaprofethi labanemvulela babatingela babahlupha kanjalo. Nine niluswayi lwelive, kodwa nangabe luswayi selulahlekelwe bunanzi balo, pho lo bunanzi balo bungabuyiselwa njani? Alusenamsebenzi walutho, kuphela nje ukuthi lulahlwe ngephandle, lunyathelwe ngetinyawo. Nine nikukhanya kwelive.